Shitsi inkinga esesinayo nje manje kamereni ubaba Sifundo useyafadalala like uyakhathala usewumuntu ohlalalele sisathi sishayipherese so usekhathele namanje useliyawa yabona nje inkinga Dalele angithi ngathi uthanda babona ngiyakwazi lokho kodwa ke singakulungisa nje. Sanibonani babukeli bayo Ivumani film yebo lo uqhwa ehlelweni lenu ngusibhakabhaka wakwange ophethe uhlelweni namhlanje ya sinayo usisi apha usisi Mbali phinde wabuya futhi kwakhona Yebo. yes ubuyile ekuchazele ababukeli ekhaya ukuthi uphinde ubuya nani khona manje yebo ngibingelela ababukeli emakhaya igama lami nguMbali njengoba bengazi ngiphinde ngabuya ngaphalela Ivumani film ngoba singinenkinga manje baba kaSifundo manje sengizocela uSifundo ukuthi sizame ukuthi silungise izinto naye ngoba sekukhona inkinga sezikhona phakathi kwababa wami naye kungezona ke inkinga ezitheni inkinga nje sisinayo njengamanje ile ukuthi usenenkinga yokulala manje uSifundo bengifuna usizame ukulungisa iphuthe engalenzayo kuyena. Mbukeli yeva ukuthi singena phakathi thina ukuthi uxazuleke yonke indaba kwenzakalani kanye between Sifundo and you and udad umbukeli umchazele kabanzi mbukeli lekhaya. Okay shitsi bengikade ngithandana noSifundo so ekuthandaneni kwami noSifundo nga-end up sengimjolela nobaba wakhe ngimchithela nobaba wakhe so ngimchitheleni kwami nobaba wakhe ngahamba kwahlule ukuthi ngifihle ngabhalela Ivumani film ukuthi izongisiza ngokuthi ngikwazi ukuthi ngimazise imfihlo ukuthi ngithandana nobaba wakhe ngimchithele nobaba wakhe so ngadecide ukuthi ngihlukane noSifundo ngiqhubeke nobaba wakhe. So ngithema ngihlukana noSifundo ke izinto kwangathi ihamba kahle phakathi kwami nobaba wakhe kuye kwahamba sagcina ke kuba ukuthi ke sesinenkinga nje inkinga enkulu esisina nje manje ile yasekamereni konkunye osese right but when it comes to inkonzo yasekamereni useyalekha kakhulu manje angikwazi ukuphilela leyo nto because ngisemncane mina ngiyadinga amenithi wami ezumuntu esifazane so uSifundo ngicabanga ukuthi yena umuntu ongangisiza kule nto lethiwa ngibuye ngabhalela Ivumani film ukuze ngizokwazi ukuthi ngimcela ukuthi silungise izinto mina naye. Uphumele obala because zoba singeke ekameni mhlawumbe kwenzeka la ngisekameni yini esekameleni noba yi2 udwebe nje isithombe sasekameleni sizimbali please. Okay shitsi inkinga esesinayo nje manje kamereni ubaba Sifundo useyafadalala like uyakhathala usewumuntu ohlalalele nje umuntu ohlala gula uphuza amaphilisi uyalala sisathi sishayipherese so usekhathele namanje useliyawa yabona nje inkinga seziningi nje akasakhona ukuperforma ngendlela eright ngalendlela abeperforma ngayo before manje understand ukuthi ngizothi ushukela noma yini inkinga yakhe kodwa nje useyafadalala akasenzi kahle so uSifundo bengifuna angenelele kuleso simo leso ke yena. Alright Mbali Kathele mukele ekhaya kunesikhathi esingakanani usenzeka lokho kufadalala ukuchoyo kumbukele ekhaya. Senginesikhathi eside kwenzakala ngilokho ngikuziba kuqhubeka kulokho kwenzakala ngikuziba manje ngiyabona ukuthi kahle kahle sengiyalamba so bengidinga ukuthi uSifundo angenelele lapho noma ke uSifundo ke singasathandana ukuthi sibuyela izinto zifana njenganakuqala but kube ukuthi ke siyasizana lapho ke ekuthenini uma kokuthi ngidinga ukuba nomuntu ngazi ukuthi yena umuntu engizoba naye ngingaze ngiyoqala ubudlelwane obusha kungcono yena cause umuntu engimaziyo vele akusikho ukuthi umuntu engingamazi so that's why ngibuye ngabuya kwiVumani film ukuthi ngidinga ukuthi ngicela bengisize ukuthi ngikwazi ukuthi ngilungise izinto phakathi kwami noSifundo. Thina mbukeli ekhaya njengoba mhlawumbe ubuke wagadla kuSifundo uphindelela umchazo ukuthi unuka umlomo unetrank eyodwa ngaba mhlawumbe kungalula ukubuyela kuwena ngicabanga noma kungeke kuze kube lula kanjalo but ngicabanga ukuthi ngoba uyazi ukuthi izinto engangikhuluma ayisilo umqiniso mhlawumbe kwakuyindlela yokuthi ngimphathe kabi ngangimprovoke I think uzokwazi ukuthi
abone ukuthi singazama angazi kodwa phela naye kunazo izinto ayizisho kumina, so I don't think uzoqela kuleyo nto leyo kakhulu because uyazi ukuthi izinto esasikhuluma kwakukunqakisana ngamagama nje ngoba senzele ukuphathana kabi ngaleso sikhathi, but njengamanje angicabangi ngoba ngisho kuhlangana ilook yakhe isanginika ithemba lokuthi umuntu osengabuya kumina uma ngisamdinga. Alright, tshela imbukelo ekhaya kuba wosuswe kunyana ngapha weza kubaba ngapha, ngabe ucemele mhlambi uzophinde abe nawo kanjani la inkence le uthi imali ke ukuthi mhlambi usifuna kuba wawusuke ngapha kuba ubaleka isomiso ngapha kwelicala le mali? Angidingi imali yakhe kahlahla, angidingi nje izinto eziningi zakhe. Okwakhe ngikudinga ukuthi akwazi ukuthenza isikhathi sami, uma ngimdinga akwazi ukuthi ngimthole. Okwemali anginankinga, mina ngisengamsiza nangemali because uma mina naye sikhuluma silungisa izinto kumina naye kuzoba nokuthi siyasizana. Uma edinga imali ngimnike because kuzobe kungasikho ukuthi sengidedile kubabakhe. Ubabakhe ngeke ngize ngimyeke, ngizoqhubeka naye because kuyena vele into engidinga kakhulu isithombe samufi, akukho ukuthini ngoba vele sifadalala ngizobe sengigqele ekuthenini nje ngizibazisa ngesithombe kuyena. Ngapha uSifundo uzobelekelela ubabakhe, kusho ukuthi kahle kahle bazobe belekelelana. Tshela umukeli ekhaya ingathi khona unobizo khona la ekhaya mhlawumbe nobizo kanye la khona lapha ekhaya. Kungenzeka ukuthi mhlawumbe ngibizelwe khona ngoba angiyiboni ngiqale ubunye ubudlelwano, that's why nginalento ukuthi ngidinga yena uSifundo. Mhlawumbe ngingagcina sengumuntu ogcinele khona la ekhaya, so ngicabanga ukuthi ku-right ukuthi yena alekelele babakhe then uthi ngize ngiyoqala obunye ubudlelwano ngaphandle because futhi kuzoba buhlungu uma sengenza obunye ubudlelwano ngaphandle azi ukuthi ngenza obunye ubudlelwano aphinde futhi angibone ngene ubabakhe, so kungcono kuzoba iyena umsizi kababakhe. So angazi ukuthi kuzokwenzeka kanjani. Kahlahle nami kuSifundo ngilindele ukuthi enganqaba, ngilindele ukuthi engavuma, kodwa nginalento yokuthi angeke azanqabe. Angazi ukuthi ngithatha but nje nginaleli themba lokuthi akulula ukuthi enganqaba because uyazi ukuthi injabulo yakhe ubeyithola kumina, nami bengiyithola kuyena. Nedoba nje into esathatha sayibanga naye imali ukuthi nesikhathi ukuthi isikhathi sami ayingenaso-ke, kodwa-ke vele njengamanje makabuya akusikho ukuthi sengidinga isikhathi sakhe. Isikhathi sakhe ngizobe ngisidinga bekumele ukuthi mina naye sibe busy ngaleso sikhathi, hhayi ukuthi ngizobe sekuba ukuthi nje ngifuna committed kuyena no. Awucabangi ukuthi mhlawumbe ngaba sinabo obunye ubudlelwane mhlawumbe akubona khona manje? Noma ngabe unabo lobo budlelwane kodwa ngicabanga ukuthi lobo budlelwane nabo mhlawumbe bungithokozisa ngale ndlela bengimthokozisa ngayo mina. So uyazi ukuthi injabulo yakhe ubeyitholaphi, uyazi ukuthi imfudumalo ubeyitholaphi. Manje lobo budlelwane bakhe kumina kufana nento engekho, noma ngabe bukhona anginandaba nabo mina solongezi nje ngizogcina ngenaye because uyazi ukuthi vele injabulo yakhe ilele kumina. Tshela imbukelo ekhaya mangaba mhlawumbe ekunikeza ithuba lokuba mhlawumbe uphinde uthole i-love back kuyena uSifundo lo, ngaba yini ozimisele ukuzishintsha kuyena uSifundo lo? Mhlawumbe lokho sengingakubona uma kuwukuthi gcina uyavuma ukuthi yini engathiwa kufanele ngishintshe kuyena, but ngokuthi vele ukumdinga kwami ngimdingela ukuthi akwazi ukuthi ebe nesikhathi nami ngimdinga khona mhlawumbe eCameroon ngikwazi ukuba naye. Angicabanga ukuthi mhlawumbe khona uqile engizobe senginakho ukuthi ngiyanaka izinto ezifuna ukushintshwa, yena ozoyibonela ukuthi kumele ashintshe. Mina nje mayekwazi ukuthi angenzele nje isikhathi sami saseCameroon, ilokho kuphela engikudingela yena. Ngikuzwa kahle ukhuluma ngokubalansisa ubaba, ubalansisa indodana ngapha. Uyena mangaba uthuka mhlawumbe yena sefuna ukuqhubeka aye phambili mhlawumbe sikikize athi thungisane nangumakoti, yabona ungafacana nesimo esinjani kanjalo? Uma ngabe iyena uSifundo lethu umakoti noma no ukuthi thungisane siyakuthatha njengomakoti, ngabe ngithathwa nguSifundo mhlawumbe. Ngathanda ukuba nzinyana kodwa ke sengamele kube ukuthi
ngeligwinya lishisa lapho ngabe sekumele ngithathe isinqumo esizoba nobuhlakani ukuthi okay uma asithungisani mhlambe use right ukuthi angizokusokola ndawo right financially yani isikhathi sami uzoba naso nje sizoba right ngayo yonke into angicabanga ukuthi nganenkinga ngoba vele ubaba wakhe mdala futhi vele unomfazi nga right for mina kahle kahle nje uSifundo ngiyamthanda kwenzeka ngoba ngifuna isithombe kubaba wakhe but eqinisweni nje lilihle ngakho konke uma usubuza ukuthi bayengimthanda phakathi kwaSifundo nobaba wakhe ngiyamthanda uSifundo ngiyamthanda naye futhi uyazi ukuthi ngiyamthanda so ngeke ngibe nankinga mase kumele kuthiwa mhlawumbe yena usefuna ukwenza okuright ngeke ngize ngibe nankinga ngoba lapho ngabe sengazi ukuthi vele yonke into yami naye sesihlele ngendlela eright and sisitshelanile ukuthi u1 no2 kumele ungenzeki kumele wenze ngalendlela ukuze sizokwazi ukuthi sigcine sihlale sihappy. Mukeli uSimbali ufuna ukushaya amathasha afixe phana pha Mukeli enze ba ukwazi uthanda liqhubeke ibhekise phambili. Tshela Mukeli Simbali ekhaya awusabe mangaba mhlawumbe ubaba kaSifundo ekuthola lokuthi noSifundo seniphinde back to square one noSifundo. Khehla lami leli analizwa ngami mina ngikhule ngizwa kuthiwa umuntu uyazakhela bawufuna kugcine kube umuntu wakho so mekuthiwa ke umuntu uyazakhela yani uthi gcine kube umuntu wakho ezwe ngawe ngicabanga ukuthi mhlawumbe abalaleli bayazi ukuthi ngikhuluma ngani ezumuntu wesifazane so ikhehla lami la ngizothinta nje la engazi ukuthi kuthinteka khona libe mnandi libe right kahle phela lona kuzomela ukuthi le understand ukuthi lali ngithathe enganeni so kuyobe sekufika isikhathi sokuthi ke manje amukele ukuthi mudala unayo umkakhe njengamanje sengizoba ke umakoti wakwakhe. Angicabanga ukuthi ngaba nenkinga onesikhamso ubaba wakhe because ubaba wakhe ngiyazi ukuthi uma sengena ngimthinta phi kuzezwe ngami. Kulula ukuthi ngamenza ukuthi amukele nje izinto njengoba ngisuke ngizisho ngoba nakuqala ngakwazi ukuthi ngimenze ukuthi akhohle uma kaSifundo. So ngakwazi nje ukuthi ngimpheke ngamfaka ebhodweni wavuthwa wayilento engiyifunayo uzwa ngami kahle imina umuntu engimtshela ukuthi njengamanje kuzokwenzeka ukuthi so angicabanga ukuthi ngakhona inkinga ebakhona kanti nomakhelwane ke anginandaba nabo sebakhuluma baze bakhathala ngoba nje ngiyakhumbula there was a day la khona uSifundo athi bavumela khona ethi uzama ukuzenza boss kumina baba khafuna ukumshaya ngemvubu washo ukumxosha ekhaya wancingelwa yimina ukuthi angamxoshi so ngabona lapho ukuthi into yami kushuthi sasebenza leli khehla lami lisezwe ngami so ngeke ngize ngibe nankinga nje lokukhuluma nobaba Sifundo yonke into kuyena yonke into iyehlela ngoba ngiyazi ukuthi into zami isihamba kahle. Babukeli hayi yakwazi ukwenza imali into ezokwenzeka manje yonke into yenzeka according to God's plan. God's plan yonke into iyahamba ngokwentelo zikaNkulunkulu. Masithembe ukuthi Simali ukuthi yonke into izohamba ngendlela ohlele ngayo sikufisela intando ukuthi I wish ukuthi abuyele back kuwena. Babukeli niyazwela sesiyawuvala ke uhlelo lwethu namhlanje sikwazi basithi ukufonela uSifundo sithi kumfonela uSifundo futhi ungidalele inamba kaSifundo khona lapha. Hello budi. Yeah. Yibo. Ngusipaka lo ukhuluma naye uvuma ifilimu. Yebo. Ngaba uyamazi uMbali? Umbali ngiyamazi. Okay, uMbali kukhona mhlawumbe afuna ukugonyuluka lapha kuwena nje ngithi nibonisane nje kuphela. Ngaba mhlawumbe ngumthola ithuba lokukhuluma naye? Ngakhuluma naye.
Alright. Hello Sifundo. Hello Mbali. Yebo njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Nginesicelo ebengifisa ukusicela kuwena, ngibhalele kwivumani film ngoba nginesicelo ebengifisa ukusicela. Ngiyakhumbula ukuthi ukugcina ukuhlangana kwami nawe akubanga kuhle. Kodwa njengamanje khona isicelo ebenginaso ukusicela ebengifisa ukusicela kuwena. Isiphi isicelo Mbali? Bengisacela ukuthi sizame ukulungisa izinto, ngiyakukhumbula. Manje Mbali. Ayikho nje into mina nawe engasithafeli. No, Kube wayonke ukuthi ngikuvumela ukuthi ucela. Angithi ngathi uthanda baba. Ngiyakwazi lokho kodwa ke singakulungisa nje. Silalela ndani. Wena wakhe sibathele kahle. Wathandana nobabani. Wahlukana nami. Nawe uhlukana nje nami. Yamanye ngibhiyayo ukuthi ngicela ukuphila ngizibone. Usifundo mana ngizwe. Mbali manje I'm preparing for class. Mina ngiclassini ngibhi. Ngiyacela ungipha nje 2 minutes wakho ungizwe. Anginawo 2 minutes wakho naye. Usifundo ngiyakuthanda mfethu. Cha, angifake ukuthandana nobani. Kuphela ukuthandana nobani. No, khohlwa ilokho. Khohlwa ilokho asilungise izinto. Ay, shuza ikike zolunga futhi. Hey tropical. Simbali, uzizwa njani kodwa manje? Ngiphoxekile kodwa ke nginalokho kuyinika ithemba lokuthi hayi sazongifonela sikhuluma. Mhlawumbe udinga ukuthi ngoba ngize la ngaphambi kokuba ngikhulume naye manje ngasuka ngeza la kanti last time sicela ukuba la izinto ayibangazinhle. So ngicabanga ukuthi mhlawumbe ucanulwa yileyo into leyo kodwa ke nginethemba lokuthi usazobuya ngifonele mhlawumbe sikhulume. Babukeli, hayi ngiyazwela babukeli ukuthi usifundo uva ikhathi phone wayikhatha nje kanjalo ukuthi ufuna umnikeza ithuba umbali akakwazi acabange kahle usifundo. Babukeli siyama neFS chapter 1 verse 11 njalo sinani, without nina we are nothing.